Ezokushiya intombi yakho wena ubunuka inyawo and uyenza ngathi awazi and uyazi ukuthi unuka inyawo. Akuyona into enhle leyo futhi akuyona into umuntu azikhethela yona mhlambe ayithandayo angayenza ngamabomu. Ziningi izinto ezibanga ukuthi inyawo zinuke. Kufaka iqathulo ezingawomanga, kufaka amakawusi angawomanga, urepeat amakawusi isikhathi eside libelwa repeat amakawusi, ungawa-repeat amakawusi. Amakawusi angisho agcokwa ngaphansi, shothi ayafana ke ne-underwear, awa-repeatwa. Mawuceda ukwagcoka uyakhipha awusawabuyiseli the next day. Angisho ne-underpant uyibuyiseli the next day, namakawusi kenza njalo ungawabuyiseli the next day. Izokushiya ngempela intombi yakho, izokushiya. Ikhathele ukuthi mayevakashele wena njalo kumele unukelwe yinyawo. Ithi ingena nje erumini lakho iphunga lenyawo lamhlangabeza. Yebona maniphumile nendaweni ethile wakhipha iqathulo nje yes kuvele kuphile ubumnandi. Liphunga liqhamuka lapha yeyilibi. Kuyenzeka lokho ku-female gender, kuyenzeka ku-male gender ke angisho amadoda kuphela. Nani bantu besifazane sinakekeleni nizizwe. And futhi ungali-avoid lophunga lelo. Uma ngabe uyazibona uyazazi ukuthi unephunga elibi, ungali-avoid. Akusinto ongayi-avoida leyo. Yilanga uzofika endaweni ukhishwa iqathulo unganakanga, uqulekisa abantu. Uyabona? Abanye ke abakwenzi lokho ukuthi bafake iqathulo ezingawomanga nabarepeat amakawusi, abazi ukuthi iqhamuka lento leyo. Umuntu uvela wanuka inyawo nje esikhaleni. Isichitho leso. Sikhona isichitho sokuthi umuntu anuka inyawo. Usuke ushaya ngesichitho sokuthi unuka inyawo. And akuyona into engalungiseki leyo, yonke into iyalungiseka. Kuze into ibe inkinga kuwe kusho khona ukuthi nesixazululo. Akwazi kuba inkinga ngaphandle kwesixazululo. Uba kanjani inkinga ungaxazululeki? Ngoba kuze ube inkinga kusho khona ukuthi nesixazululo. So ukunuka inyawo akuyona into enhle. Baningi kakhulu abantu abanenkinga kunuka inyawo, enqwawa baningi abadala nabancane. Omunye abomntwana maka ngakhipha icathulo iphunga liphuma lapha unuka inyawo lo mntwana ngathi umuntu omdala. Noma umdala futhi akusho ukuthi kumele unuka inyawo. Yebona? Akusho ukuthi kumele unuka inyawo. Ukhona umuthi sinayo la kamkhundaba ezitha wephunga elibi enyaweni. Wena nje wazi wafaka isiqisulo noma sisisha. Mawusikhipha nje mase kumele usikhiphe sesinephunga nje elibi, unenkinga yokunuka inyawo. Lo muthi uyawuthatha ugeze ngawo inyawo zakho, uyageza kahle kuqala ngensipho. Uthi maqeda ukugeza bese uyawuthatha lo muthi ugeze ngawo inyawo zakho. Ugeze ngawo inyawo zakho uphuma nelotion ozoyigcobisa lapha enyaweni. Leyo lotion leyo iceda iphunga elibi noma ngabe iphunga lesichitho bakufakele sona ukuthi unuka inyawo. Yabona inyawo zakho zacecebuka noma inyawo zakho zinephunga elibi yalungiseka leyo nto leyo. Usuke kuyisichitho leso. Uma ngabe kusisichitho kusuke kulento esizibalile ukuthi ufaka amakawusi isikhathi eside awathintsha amakawusi noma ufaka iqathulo ezingakawomi. Yabona? Ziyeke nini ufaka amaphaca. Uyekele inyawo zakho zishawa uma ungahlala ufaka amateki. Abanye bayakwenza lokho. Sokuthi inyawo zakho zinuka ulebula ufaka iphaca zinuka strong. Ungakuthathi kancane lokho. Ungakuthathi nje kancane ngoba yonke umuntu uzofuna ukuhlala nawo. Kuyalungiseka lokho la kamkhondebe esisa sinawo umuthi wokugeza inyawo nokugqobisa inyawo ukuze kuphele iphunga elibi enyaweni. Kuphele ukuvuvuka enyaweni. Kuphele ilonda ucecebuka enyaweni.